Ushoqwe ngamaphoyisa phambi komndeni wakhe ngoLwesihlanu kwahlabeka umkakhe uthishanhloko wesikole samabanga aphansi kumaphumulo mayelana necala lokubulawa kwephoyisa likamasipala weTheku. Iphephandaba Ilanga lithola ngomthombo ukuthi ngesikhathi ezigadalawano zimshaqe uthishanhloko kuphuma umkakhe wayebuza amaphoyisa ukuthi uboshelani. Uchazelwe ukuthi uthinteke eceleni lokubulawa kaCaptain Thomas Ntombela owabulawa ngoMashi nonyaka. Lo Thishanhloko ujoyina abanye abasolwa okunguNkosazana Nomcebo Ntombela oyinkosikazi kaMufi noKhulani Ncele oyisiboshwa esidonsa udilika jele ngecala lokubulala ikhansela. Inkabe eyadubula yabulala uCaptain Ntombela uMzokhona Ntombela isivele idonsa iminyaka ewu-20 emva kokuvuma icala. Iphephandaba Ilanga lithola ngomthombo ukuthi Thishanhloko usole umgodi wokucasha ngesikhathi oHlebe bevumbuka engazelele emzini wakhe kwamaphumulo. oHlebe bebemlalele uNyendle emgwaqweni ongenela-ke kwakhe. Uthe angaqhamuka ngemoto bamelusa waze wayongena esangweni lakwakhe. Uthe engena nje zamkhalela. Iphephandaba lithola ukuthi imoto eyasetshenziswa inkabi ngesikhathi yobulala uCaptain Ntombela yayigcina emzini walo Thishanhloko, kanti-ke nesiqophamkhondo i-tracker sakhishela khona nezibhamu zikamufi okungezomsebenzi nesinye okusola ukuthi wabulawa ngaso kuthiwa-ke zathola emzini walo Thishanhloko. Ngesikhathi inkabi igonyuluka enkantolo yaveza ukuthi imoto yayihamba ngayo kwakungeyakamufi, yayilanda-ke naye lo Thishanhloko uNkosazana Ntombela eMega City eMlazi. Yaveza ukuthi ngisho-ke isiyokwenza umsebenzi yadlula-ke yathatha imoto emzini kaThishanhloko okwathi siqedile yaphinde-ke yagcinwa khona. Umnumzane Nkosinathi Ntombela oyiwele likamufi othe-ke bajabule kakhulu ngezindaba zokuboshwa komunye umsolwa. Inkabi igonyuluka emndenini baningi ayababala, akuphelile ngalona. Sinethemba lokuthi-ke baningi abazolandela bachaze iqhaza labo ekubulaweni kamfowethu. Siyazi ukuthi-ke yacishwa kuphi noma-ke yacashiswa kephi inkabi emva kokubulala umfowethu. Sibonga ukuzinikela kwamaphoyisa. Ngikhuluma nje kade-ke siyolanda imoto yomfowethu umkakhe aboshwa hamba ngayo. Ezinye-ke kasikwazanga ukuzithola ngoba sitshela ukuthi sizoba ingxenye yobufakazi noma-ke zizoba ingxenye yobufakazi njengoba-ke busaqoqwa, kusho yena. Okhulumela oHlebe KwaZulu-Natal uLieutenant Colonel Simphiwe Mhlongo uqinisekisile ukuboshwa kwaloThishanhloko wathi uzovela namhlanje ngoMsombuluko enkantolo-ke ngecala lokubulala nelokudukisa ingalo yomthetho. Uthe uzovela nabanye abasolwa kuleli cala.